Hayi, sigcwelise namakhanda sikhuleke. Baba Nkulunkulu, bakithi ngize kuwe namuhla baba. NguLizbetha umntanakho uyangazi namhla kulivake nje iqhiye eluhlaza. Kodwa-ke ngiza kuwe namhla baba ngendaba ehluphayo. Ngisondela kuwe baba ngendaba yeventi. Iventi isichitha imizi eminingi baba. Khathesi ngikhuluma kunje amadivosi kuqalisile ireythi yakhona koBulawayo. Imizi sizayithini baba? Khathesi abantu imizi ichitheka nje kuyindaba yeventi baba. Umkhuleko wami ukuthi ngayiyavalwa ibuyiselwe endaweni yayo. Lalaba abathungayo khuluma labo simakade. Hayi somandla zwela baba. Khulume nabothela ukuthi noma bethunga iventi kayibuyele endaweni yayo. Sithwele nzima thina singabadala sinje imizi ichitheka sikhangele. Hayi ngike ngabona lokho kuthiwa yi-cleavage ngathi hhayi kumbe manje nansi iventi baba sichitha umuzi kamanyathi. Nansi iventi baba sichitha imizi mningi imizi ichabalele sinje siyabubula singamabandla. Zwela simakade baba. Singena ku-2026 lo umnyaka omutsha bantu. Besicela ukuthi iventi ibuyiselwe endaweni yayo ngegama lenkosi uJesu. Iventi kayibuyele endaweni yayo. Angizwa baba. Abanothela silabo khonapha emazinkonzweni bayangizwa simakade. Kanti abanye bangilalele base bakhonapha balalele emsakazweni. Ah, ngiyakhuleka baba. Iventi kayibuyele endaweni yayo. Sisakhula iventi yayi-2 centimeters. Nanso baba seyikhuphukile bantu. Hayi bakithi bantu. Iventi siqansiswe ngubani? Ubani owayekezela othela wachithela imizi bantu? Othela nampa sebeyifaka enqulwini. Into ezilayo emphakathini. Hayi siyakhuleka baba ngegama lenkosi zwela baba. 2026 sifuna ukuthi sithi singena baba iventi siyehlisiwe ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngizwa baba ngingumntanakho ngiyakhala. Imizi yabantu abethu ichithekile baba. Ichithwa yikhonokho baba yindaba ewona izinto lona. Iklivethi layo isisiwisela abafundisi emabandleni. Nanso le venti singenile baba iventi ngumatshaya bhuqe baba. Hayi iventi ke hayi. Sengathi baba ungakhuluma labothela ukuthi iventi bantu iventi ngumatshaya bhuqe isifo esesibulela abantu abaningi. Tshathi iyachitheka. Abafundisi bawile ngeventi. Zwela simakade ngegama lenkosi. Okunye okwesibili singena u-2026 wakumkhuleko wami nangu. Ah, bakithi bantu kunalabo baba abagqoka amasudu labambayo la. Ibhulukwe beliqondile ngo-96. Ngo-1990 ngale iminyaka esakhula ngayo. Obaba bebegqoka ibhulukwe elihle isudu ibibukeka ngendlela emangalisayo. Nanka lathwa ngama-slim skirt la asechitha imithi eminingi. Obaba sebegqoka into ezibambayo okuzilayo okulichilo. Sikhuzele labo baba bakithi. Ayi ngegama lenkosi. Sokusithi labahlabeleli ama-praise and worshipers. Sikhululemele labo baba. Bangagqoki izinto ezilandela umzimba sithi mpa. Mina ngikhuzile kwanele baba. Ngikhuzile kwanele ngegama lenkosi. Zwela simakade. Hayi zwela baba. Amen.